Sambana guys, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Igama lami ngiphilile Barbara. Thank you so much for tuning in to Chilling with Uphilile Barbara. Ngiyabonga kakhulu guys for love and support. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike video njalo uyishare. Kule guys, kule video you guys, kule guys you video. Okay, whatever. Kule video guys ngicela sikhulumeni ngobaba Musa Mseleku, Uthando Nesthembu, impilo Nesthembu. As we know, they've got so many shows kunengane Nesthembu, kunekumbila makhosikazi into kanjalo guys. Kodwa ke une post laphana elahlelo baba Musa Mseleku 12 hours ago. Uthe yena ubaba Musa Mseleku I think asithi thina ulahlelele siyasithombe ne nomunye umama ongathi mhlambe udade engingamazi. People are assuming ukuthi this is wife number 5. I do not know you guys ngoba ngangigcine ngizwe mina ukuthi indaba ka number 5 ngathi ayizukusebenza kodwa ngangimzwile baba Mseleku ethi u number 5 yena ukhona kodwa akekho kaMseleku kodwa yena ukhona into ekanjalo. Shuthi uSeleku ekhona lo number 5 you guys. Shuthi nje yena ukhona njengoba wayishilo ukuthi kaMseleku akekho kodwa ukhona yena ungu number 5 ehleli la ahleli khona. Kodwa ke kulesi yasithombe you guys akuyena umacela akuyena uma yeni loya akuyena umakhumalo akuyena umangwabe. So abantu bathi ku number 5 kilo. So uposte isithombe nje enomfazi othile laphana kodwa babambene nje babhekana emehlweni ngqo okusho kona ukuthi partner yake leyana you guys. Ngoba caption laphana wathi yena abahambayo sosala siyncenga mangabe uyalandelela Uthando Nesthembu uzokwazi ukuthi baba Musa Mseleku kwake wayisho leyo nto ngesikhathi ke kuba nje udaba luka number 5 namakhosikazi wakhe wathi mayikhuluma nabo kwakukhona abangathi bayangala. I think umayeni nomangwabe into kanjalo you guys wathi yena abahambayo sosala siyncenga. So yona nto caption ile laphana ke kulesi yasithombe baba Musa Mseleku abaziyo mhlambe abacabangelayo njengami bathi uwife number 5 okababa Musa Mseleku lo angazi guys. Akuziwa kaMseleku guys kusesithenjini siyothini kodwa njengoba beyazi vele amakhosikazi akhe ayazi ukuthi unumber 5 ukhona akekho kaMseleku kodwa yena ukhona kusho ukuthi ke angazi njengoba esepostwa ubaba Musa Mseleku esekwazi ukumposta kusho ukuthi hayi uyamsondeza mhlambe eduzane angazi. Ngifuna ukuya lapha kuma comments you guys ngoba mina angisho ukuthi wife number 5 lo yakodwa ngizosho ngithi kodwa kubukeka ukuthi umuntu azwana naye ngoba why would you post a picture like that? Ubusu captiona uthi abahambayo sosala siyncenga lento ayisho ngenkathi amakhosikazi akho engathi ayangala nje ukuthi abamfuni lo number 5. Okay, bakhona ngathi babe threatenish ukuhamba. I think umayeni nomangwabe if I'm not mistaken, please correct me. So ke kuma comments lapha ngizohla ngiye kuma comments you guys ngoba mina anginalwazi ukuthi ithini indaba kaBaba Musa Mseleku ngalesi yasithombe. Daughter of Makhumalo khona uthi lapha to go is to see wafaka amehlo lapha ke you guys ngiyacabanga ukuthi manga translator leya comment ishuthi ukuhamba yikubona. Okay, so ngiyathanda ukuya I think ngibone ke ama replies wakhona ukuthi atheni sokungubani ke lo makhu daughter of Makhumalo. I think that's Makhumalo angazi kukhona ubuzileke lapha bathi sekungubani ke lo makhu. And then someone said, hi, you can say that again, Mtaka dead. Ezomndeni azingenwa sengikwatiswa indlela ambheka ngayo ngoba you are the only person ambheka kanje. Hayibo. Angazi this account even of Instagram is not to make sure is it the one used to gloat something like that. Even me, the Doctor of Makhumalo account, I'm like, yes, the account no is it Makhumalo or angazi guys. Asehle kuma comments you guys. Ngifuna ukuya kuma comments ngifuna ukuzwa ukuthi abantu bathini sisi baba Musa Mseleku epostelo yamama athi abahambayo sizosala siyncenga. Asathemba kuyona ifake account you guys ngatheka baba Musa Mseleku kodwa sometimes yabalulaza ke ondlonkulu bakho ngendlela obuyikhulume ngayo ngathi wabacosha emgaqweni behluphekile but asitsho lutho impilo yakho baba. That is someone ithi ngizibe ama replies nje kuma comments nje wona. Someone said ingalo usenayo sekushoda umkhaba. Okay, someone said iyo ukhathele uMseleku ukuncenga asiye kodwa umama kaTirelo lona in South Africa. Yazi ngingathi ngimbuka ngabona ngathi ngathi uzofanela noTirelo but angazi you guys angimboni kahle lo yamama ami naye lapha nesithombeni kodwa abantu bathi this is wife number 5 angikho sure mina. Somebody then said le caption oyishoyo isazohlala 20 years enhlizweni kamayeni. Umayeni wayengalile guys when it comes to wife number 5 nomangwabe.
So uthi ke laphana umlandeli i-caption leya izohlala for 20 years enhlizweni kaMaheni, if not forever you guys. Someone said kodwa mhla kwahamba Makhumalo uyonyalo baba phela uba la sile Makhumalo nje ubalansile ka sengifunda nje ngesi Jesus ubalansile ngoMakhumalo. Okay, someone said ngishoda ngesibindi sakho Mthombeni. Abanye bethi hayi uyindoda Mseleku. Someone said my TV is broken, where can I watch the episode? Ithi ngibone ke uyaqoqa manje uMangwabe. uMangwabe wayishilo naye ukuthi hayi uyohamba, wasethi abahamba siyosala siyncenga. Angazi you guys. Someone said akaze sabi izifo loba because bonke phela uyabazalisa ukusho akayisebenzisi ini protection. Nkosami kusesithenjini yosebenza kanjani protection esithenjini you guys? Angazi ngoba kumele bonke omama bathole ingane, asazi asithi mhlambe ngaphandle. So kodwa phela emzini yakhe ngakwazi ukuthi asebenzise protection ngoba yamazi baba Musa Mseleku umuntu othanda ingane uthi asigcwala ingane kaMseleku. Someone said what goes around comes around. Angisezwa ke mina manje. Okay, abantu laphana you guys, thatha Mseleku, thatha man, this is someone. Then someone said, I think you should reconsider stopping the show now. Ngati the illusion is ended. The people cannot act anymore. It's exposing umndeni in not so good light. I remember some years ago, Ushiwa said a city behind the cameras, a lot is happening. Wisdom is knowing when to call it quits. Abalandeli bakababa Musa Mseleku lapha. And then someone said injalo kimpilo njengoba bangena kwaMseleku bafica kukhona umacele nabo bazoficwa abanye. Hey, okay, ngiyakuzwa mina ke. And then someone said I don't believe in that. Impilo Nesthembu Musa Mseleku, I believe explanation to all wives is needed, especially kaMayeni, Makhumalo and Mangwabe. From wena macele is a gem to Mseleku household to dissolve her marriage to accommodate your plans and aspirations. Wow. And namanje ngisatsho ngithi wow, cause mina as a woman bengingeke never, and I'm definitely sure now makhosikazi wouldn't agree to that. So okay, someone said ungathi umfazi kaDlovu nje lo angazi umfanisa nomunye umuntu ikazi ethi singabe sisayifunda their comment. Someone said gede ohamba yohlangana na 2 ingena akuna barrier yanekwa la eMselekwini, something like ubani lo wengalo enkulu nesince esincane. Jesus Christ, these are the comments you guys, please don't come for me. Ngifuna ukuzwa ukuthi abantu bathini njengoba ubaba Musa Mseleku abahambayo bazosala beyincenga. Kodwa baba Mseleku wathi if umuntu ethatha unkosikazi mese kuba khona ohambayo akusasona isithembu leso manje. I think kusho njalo ngoba babethe bayahamba, babethreatenisha ukuthi bayahamba, so that's why bathi abahambayo bazosala beyincenga ngoba uyazi uyosala ithatha abanye you guys. Hayi ngeke ubaba Musa Mseleku. Just imagine when number 5 comes in, you will start over from number 3 because abayi2 bazokushiya nalo msangana wakho mkhobhola. Angazi guys, abalandeli bakababa Musa Mseleku, as I said ukuthi ngifuna ukuya kuma comments ngizwe ukuthi ithini indaba kababa Musa Mseleku nalo mama ami naye. Then it is bone you guys, lol awusabisa avusabisa kodwa Mthombeni bakupakisa wapaka Mangwabe and Mayeni. Okay, then someone said uzomthola umacele noMayeni ngo abahambayo nasala neyncenga. Then someone says abantu besifazana kumele bakwazi impilo yendoda engashadile inokuthula okukhulu ohambayo makahambe period. Okay, ukhona bavumelana naye baba Musa Mseleku. Okay, mawavuma ukugana indoda enesithembu lindela noma yini. Iqiniso lelo you guys, yazi nesithenjini nje lindela noma yini. Angifuni uqamba amanga nje you guys. Akasabacabangeli nje nesithandwa sakhe esiwuMakhumalo. Angithi ngizwe ngathi bathe ufikele kuye Makhumalo. Angazi guys, people are saying Makhumalo agrees to everything. Someone said when I was watching another video wathi lo sisi ngathi ufikele Makhumalo mamkelile. Angazi guys, it is alleged of course, but ngizwe kwenye ivideo. So ke sengishola kule comment ethi asamcabangeli kodwa Makhumalo if emamkelile yena Makhumalo yambona ngathi akanandaba. Makhumalo akanasikhathi you guys. He agrees everything that Mseleku does, you know, yena nje vele aziphushela impilo yakhe ugela athi do what you are doing, avela meseke kuyo yonke into. Angazi you guys, that's Makhumalo for you. Abantu bemtregisha bethi lo uvuma zonke futhi nje uzenza ukuthi
innocent you know uyilokhu nalokhu kanti akakhona lokhu athi abonisa abantu ukuthi uyikhona. This is what people are saying about uMakhumalo guys. So mangabe ufikele kuyi ngiyacabanga ukuthi bazobhoreka amanye amakhosikazi angazi you guys. Uma ngwabe useme nekhwama eminyango uthi ngiyahamba mina la kwaMseleku. Thina sifuna kwande isibongo sethu bomthombeni ku late manje we hayi isicefe salo baba akanele uyahlukumeza and chauvinist. This is someone who's bored. Sama sethu bani ke manje lona noMusa zondisa lenkuku abadlalo mayeni number 5 lo we baba Mseleku ngeke bave ngawe vele nguwe indoda. Okay, ngubani ke lozo ncenga naye? These are the people just ku comment section you guys. As I said, I'm just gonna go through my comments ngoba upostile wabo Musa Mseleku wa post isithombe enalo yasisi ke kodwa uthi abahamba bebosala bencenga bona okuyona into ayishilo kudala mayethu uziletha number 5 kukhona amakhosikazi athi never, you cannot bring number 5, we will not agree thina sizohamba. Wasethi abahamba manje caption ngayo le ndaba namhlanje kulesi sithombe sipostile lapha. Angazi ichaza ukuthini you guys. Your thoughts in the comment section, like the video, subscribe, then siyobona futhi ku video elandelayo. Bye.